uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ma nobaba egameni lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngenela ubufakazi nje ngifakaza. Ukhona umzalwane ubaba la okawafakaza ngendaba yokuthi ngezwe ukuthi thina singabantwana kaNkulunkulu asimusa ukusho ukuthi obaba babegula. Nami nje kukunezwi ehlale lisho ukuthi babe greater. Obaba uNkulunkulu wayeba greater. Elokugula abazalwane sangathi singaliyeka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ngoba uma uyilalela kahle iVN kababa la bephuma kule grade yabo benoma hayi le yokuvula indlu. Obaba benoma bagrade kabili, uNkulunkulu bagrade ezulwini, baphinde bagradwa la emhlabeni ngalesikhathi kuvula indlu. Bazalwane ngathi singaliyeka impela. Ngiyamfakazela lo mntwana kaNkulunkulu egameni kaJesu Kristu. Okunye nje baba, enginabo ufakazi ukuthi ngiyeseza ukuthi kunabazalwane abaphumayo la ekhaya leZwi. Baba, labazalwane abaphumayo ekhaya leZwi nakuMose kwakunje baba. Abantwana baka-Israyeli uNkulunkulu abakhipha eGibhitha, kodwa babebuye bakhumbule eGibhitha, bekhumbule u-anyanisi baseGibhitha. Nasenkosini yethu uJesu Kristu iqala iministry yakhe inkosi yamakhosi, kwakunabafundi abawu-70, kodwa babuyela emuva abawu-58 kwasala u-12 lo. Abecebo likaNkulunkulu, bagcotshwa bakaNkulunkulu bazosala ekhaya leZwi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu. Ngibingelele abazalwane basekhaya leZwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngiyaxolisa baba ukudelitha laphaya, usuke kweqa ku-3 minutes. Lokhu kwesibili kuvele kwangena ucingo, ngase ngiyaphazamiseka. Ngicela ukuletha nabo ubufakazi baba. Ukholigi wami ubegulelwa umama wakhe esesibhedlela engakwazi ukudla, kungasadleki. Kwatholakala ukuthi une-throat cancer. Ngase ngimqinisa, ngimnikeza ithemba, ngamnikeza umkhuleko, ngathi abakhuleke, banike nomama akhuleke ngoba usakwazi ukukhuluma. Benze njalo-ke baba. Kuhambe kwahamba, waseyangitshela ukuthi ayi, umama uyalulama esibhedlela, akusafani. Sambonga uNkulunkulu. Kwaphela ngithi insukwana futhi wangitshela ukuthi hayi, umama usephumile esibhedlela, uNkulunkulu usemphilisile. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu owenza izinto ezinkulu kangaka ezingaphengekiyo, owelapha zonke izifo zethu. Siyabonga kakhulu baba. Obunye ubufakazi, obendodakazi e-Escort, ibingakasebenzi igrade ngoFebruary, bengakawutholi umsebenzi. Wasebizwa kuloku kwama-assistant teachers, wahamba esikoleni ekuseni. Uma esikoleni wavele wezwa inyawo zishisa, zavuvukala. Wagcina esehlala phansi engasakwazi ukuya emsebenzini. Wabhicika lolo lunye unyawo, labhicika, lavuvukala. Ngamthumelela umkhuleko lo baba engaphilile khona, ngathi akakhuleke, abambe unyawo, akhuleke, angakiyeki ukukhuleka. Nangempela wenze njalo. Wangifonela, washutha unyawo, wathi hawu mama, buka sengingcono, unyawo seliyabuza, sengiba right. Awaze waphila gelekeqe. Mekuvulwa ngoJuly 18 uzobuyela esikoleni sephilile, ese-right, kanti bengasakwazi ukuhamba. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, asigcinele wena baba, asilondele wena baba nomndeni wakho. Uyisibusiso baba empilweni zethu. uNkulunkulu asilondele wena. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande,
Ngiyabonga babonsibande ngomkhuleko. Ingane yami isisindile nayo isiqalile nanokudla okuqinaqinile ney'nhlungu ayisamuvusi phakathi nobusuku ngoba beyezi imuvuse phakathi nobusuku ekhaya le-first ngimnikeza amaphilisi. Kodwa akasavuka ayisamuvusi lezo y'nhlungu ebusuku nanokudla nje emveni kokuthi ukhulekile. Hhayi ngambona eseqala ukudla nje okuqinaqinile nje uma-noodles kanje. Wadla nanesinkwa yabo nje useyadla ngoba bekungadleki kahle. Ngikhumbula ukuthi khona nangesikhathi khona ngelinye ilanga ngathatha ngisho ngizama ukumnikeza nge-straw kwamasuphana kanje. Usephilile umntwana wami. UJesu Kristu uyinkosi babonsibande. Ngibonga kakhulu ngomkhuleko wakho. uNkulunkulu nje aqhubeka asibusisele wena, akugcina abusise nomndeni wakho, anigcine nje yonke into enithintayo ngesandla senu ibusiswe, abusise nezizukulwane zenu, abusise izizukulwane zakho. Ngiyabonga kakhulu, angazi ngithini kodwa nje ngiyabonga kakhulu ngomkhuleko babonsibande. Ukubona ingane yami nje isiphilile kuyangithokozisa emoyeni wami. Ngiyabonga kakhulu babonsibande. uJesu Kristu inkosi. OJesu Kristu oyinkosi Baba, ngicela ukuthula nabo ubufakazi uJesu angenzele bona osukwini lanamuhla emini. Ngimbonga kakhulu uJesu angenzele khona. Ngithe nje mini ngiyihlalele ekhaya, kusho ukuthi ngiqale ngekhathi zasekuseni. Kunelokhuzana nje kunesonto la eduzane kwami, kunebandla. Kusho ukuthi-ke kube ma ukuthi beletha ukudla nje emphakathini, uma kukhona abazopha mhlawumpe amakhansela baye befikele khona, mhlawumbe uma belethe nje ukudla bezonikeza abantu. Kuthi babize umntwana wami, bambize ehambe, uma ehamba abuye asho ukuthi bacela ukuthi kufikwe khona lapha ngabo past 2. Hhayi nginganaki, kube yinto engingayinakile. Bese kuthi ngey'khathi zantambama ngawu-past 2 bese ehamba umntwana aye khona. Uma efika afike bamnikeze, kusho ukuthi kunabanye nje bebelindile endaweni, basendaweni bomphakathi. Babanikeze i-25 yempuphu, igrosari nje yonke. Ngimbongile uJesu ngoba wathi ubaba wasifundisa ukuthi umuntu awumceli imali, kodwa uye ukhulume noNkulunkulu uthi uNkulunkulu manje anginakho ukuthi uNkulunkulu imali anginayo, awuyiceli imali. uNkulunkulu bese ethinta lowo muntu. Nami kukhona ebengingenakho kodwa angizange ngize ngibalise ngithi ngifonela abantu ngithi sengicela imali yokuthenga lokhu anginakho, kodwa uNkulunkulu uye wabathinta. Ngabona nje kungena igrosa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiphakamisa udumo lungolwakhe. ngoJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela Baba. Ekuseni ngiyabingelela ubaba, umama, abazalwane ekhaya leZwi nabazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabongelela Baba, ubufakazi bami ukudumisa nje, ukunika uNkulunkulu udumo. Ngibabaze amandla kaNkulunkulu, ngibabaze umusa wokuba sekhaya leZwi. Ngiyamdumisa kakhulu Baba uNkulunkulu. Selokhu ngangena ekhaya leZwi, uNkulunkulu ngenzela izimangaliso. Ngibona imangaliso yodwa Baba. Ngafakaza ngithi emveni kokuthi ngibhalile izono, umntanami wathola umsebenzi. Emveni kokuthi ngivumile, yafika i-date yami ngavuma izono, kulo msebenzi babemnike wona wayekade ewutorho engasayinile i-contract. Kodwa bese bamqashile bamsayinisa i-contract. Bathe sebemqashile bemsayinise i-contract, kuthe nje kusanjalo wabizwa kwenye futhi isibhedlela wenza i-interview, nakhona bamthathile bamqashile, thola umsebenzi opermanent. Ngidumisa uNkulunkulu
kakhulu ngendlela emangalisayo. Othe ezweni lakhe maningakhathazeki ngalutho, kepha izicelo zenu mazaziwe nguye ngokukhuleka nangokunxusa nangokubonga. Ngibonga kakhulu ukuba sekhaya leZwi. Ngibonga ukuthi Nkosi ngifunde ukuthi kanti ngempela izono zethu ziyalwakha udonga lokuthi imikhuleko yethu ingafikelela uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngiyabonga ukuba sekhaya leZwi. Ngiyabonga ukuhlala kuJesu. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabonga Baba, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ndithi mangibekelele kubaba noma ngelihle igama lenkosi. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu abasekhaya leZwi bonke ndiyababingelela ngelihle igama lenkosi. Amen. Ndicela ukuletha ufakazi, ndiphakamisa amandla kaNkulunkulu, indlela asiphethe ngayo. Kuthe ngoLwesine ebusuku mangivuka ngisithi ngiyothandaza, ndavuka kubuhlungu icala lonke, inhloko ingavumi ukuthi mangiphakame ndithini, ndenze kwanto. Kodwa ngenxa kaJesu Kristu oyinkosi ndabeka isandla sami ndathi uJesu Kristu uyinkosi. Kwezi nhlafuna ezibuhlungu nale nhloko ebuhlungu ndakwazi ukuphakama ebhedini, ndatsho ndahamba ndoguqa. Andigqiba uguqa ndaphinda futhi ndayibeka le nhloko, ndayibamba, ezi nhlafuno zingathi zivuvukele. Kodwa ngenxa kaNkulunkulu esimkhonzayo, kwavuma ukuthi mandiguqe. Ndathandaza ndagqiba, ndathi mandigqibe ndabuya ke ngoku ndalala. Ndavuka ekuseni futhi seyehlile, but ndaphinde ndatsho laa mkhuleko wange-18 kaMeyi. Emva koko ndayibamba intloko yam ndathandaza, ndacela uNkulunkulu ukuthi makandincede. Emva koko kutsho kwarayithi nyhani, ndatsho ndaphiliswa nguNkulunkulu. Ndiyambonga kakhulu. Phindile futhi phezolo ndahamba ndothandazela umntwana ubevele wanesiva apha ebunzi, obengakwazi nokuthetha, kanti beseyiqalisile ekwazi ukuthetha, evele akujonge nje kuphela. Kodwa ndiyamnxusa, ndiyambulela uNkulunkulu kakhulu ngokuba wenze kanjalo. Bendithe ndimcela andihambele phambili, andifika phaya nyhani umntwana nyhani seyiqalisa uyakwazi ukuthetha nje. Bothuka nabo xa ndifika, watsho waqalisa wathetha ngale ndlela ebekade ethetha ngayo. Akakakwazi kakuhle yena ukuthetha, but ngenxa kaNkulunkulu ndiyambonga kakhulu. Wabuyela esimeni sakhe umntwana. Ndithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba nomama Nsibande. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi aphumelelise lola suku le-10 June engaba ingxenye yawo, nami ngaba khona ngokuvunyelwa inkosi nomzalwane sasihamba naye. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi udumo lonke lungolwakhe, amandla nenkazimulo kungokwakhe. Uthi ezwini lakhe angeke anikeze omunye umuntu inkazimulo yakhe. Impela udumo lungolwakhe yena yedwa, ofanele ukudunyiswa nokubongwa nokutuswa ngemisebenzi emihle yonke asenzela yona. Ngibonga ukuba khona nami ngizofakaza ngelinye ilanga ukuthi ngayibona into enhle, uNkulunkulu esenzela umusa ukuthi singene sikhuleke endlini eyakhiwe abantwana bakhe. Sabonga kakhulu izintshumayelo zoprofesa uBamncube, konke izwi elalilaphayana, i-atmosphere yayilaphayana yayisho ukuthi ngempela uNkulunkulu khona kule ndawo. NjengoJakobe owathi mangabe evuka ebona umkhwelo, wathi impela uJehova ukhona lapha. Ngasho njalo nangibuka leya ndawo ngathi uNkulunkulu muhle, uyasithanda kulesi sizukulwane samanje. Ngibonga inkosi yami umama nethimu yakhe abasenzela konke with all smiles, bengakhathali, bengalali. Ngibonga amadodakazi, abazukulu nabo bonke abafaka isandla ukulekelela umama
bathatha iphethini ukuthi nabo nasibekhulile bakwazi ukwenza lokhu, ikakhulukazi ukubonelela la kunesidingo khona, bafaka isandla. Ngibonga umzukulu owangifakela imali, ngathi inkosi lo mntwana umbusise. Bonke abantwana bebesiza umama, ngibacelela uNkulunkulu ukuthi abe nabo, ukuthi izicelo zabo uNkulunkulu bese ziphumelelisa, njengo Eli esho kuHana athi hamba ube nokuthula, uNkulunkulu kaIsrayeli akupha okudingayo. Ngiyabonga kakhulu, Inkosi inibusise nonke. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Bamtsibande ngiyabingelela ekhaya kaNtsibande, ngibingelela ubaba nomama egameni likaJesu ophilayo. Baba, enhlizweni yami ngicela ukudlulisa nasi isibongo. Enhlizweni yami ngithi ngifuna ukubonga nokungidlulisa. Ngizizwa ngathi ngabe nginecala uma ngingandlulisanga. Emva kwaleli langa ngicela ungiphe i-date yokuvuma izono. Ngase ngilalela inkonzo owawuyikhonza ngaleso sikhathi, ngaguqa ngakhuleka, usakhuleka. Ngithe uma ngiqeda lapho ngithi ngiyavula futhi ifoni yami, ngafica kunemeseji ithunyelwe usista omunye in-charge engitshela ukuthi kusasa kwakhona fanele ngivuke ngiye emsebenzini ngoba bese yaphela i-contract yami bese iphelile i-contract yami ngoNovember. So wangibiza-ke ngavele ngaqala ukusebenza izolo. Manje-ke sengiphakamisa amandla kaNkulunkulu nokubonga kakhulu ngendlela osifundisa ngayo Bamtsibande. Konke njena ngithi uThixo muhle, ngimnika udumo ngawe egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nakumama egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba kakhulu. Izinto ozikhulumayo zinkulu, ziyesabeka, ziyamangalisa. Ngibheka indlela oqikelela ngayo nobungcwele uNkulunkulu akukhulumisa ngayo, ukubaluleka kokuhlanzeka uma ungumntwana kaNkulunkulu. Ngoba le ndaba yobungcwele into engasagcizelelwa nhlobo emabandleni. Kodwa manje ngiyabheka uMatthew 5:8, kuthiwe babusisiwe abanhliziyo ihlanzekile ngoba bayobona uNkulunkulu. Ukuthi uma singafuni ukuzihlanza thina manje sizombona kanjani uNkulunkulu? Manje nikubona baba indlela ogcizelela ngayo ubungcwele, eyona nje indlela yokuthi siyombona uNkulunkulu ngobungcwele. Siyambonga baba uNkulunkulu, igalelo lakho ezimpilweni zethu likhulu ngendlela emangalisayo. Umuntu uyavuseleleka, and enye into engiyinothisayo, wenza ukuthi sicophelele, siqaphele, simesaba uNkulunkulu ezingeni eliphezulu. Ikhona enye into baba ebengithi enye i-voice note engifisa ukumsendela yona ubaba akha ayilalele. Inceku kaNkulunkulu ekukhona nje ekukhulunyiwe kuyo ngeSouth Africa. Hawu Jesu, ngabheka ukuthi impela uma singengcwele singekwazi ukuphula ngisho izwe lethu olakeni likaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi nje lithi mina Nkulunkulu imina engenza umsebenzi kumuntu, kodwa ngenxa yokuthi sandelwe abazalwane abaphakamayo nabafundisi abaphakamayo abayiphakamisa bona, uNkulunkulu uyasuka. Bese umuntu uma esebona izinto ayisenzeki, nabo abantu bayagijima bayolanda imithi, bayathwala abantu manje. Ingakho kufanele ukuthi siqaphele la emhlabeni.
ukuthi konke esikwenzayo kuseyiyo intando kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, baba umpostoli nabazalwane bonke, ngithi angiphakamisa amandla kaNkulunkulu. Igama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla. Nalabo abaphumayo ekhaya leZwi bazibalekisela i-protection ongazange uze uyibone. Baningi abantu asebangcwatshwa abadliwa izinja. Izolo zizamile ukuthi zizodla mina, bezingaphakathi ocingweni. Zazama ngawo wonke amandla ukuthi ziphume zibiyele zingaphakathi. Ngisemgaqweni ngehla ngomgaqo, zashona le zifuna indawo yokuphuma, zingxamile. Ayibona inja uma ifuna ukuphuma ingaphakathi ibona umuntu ongaphandle engathi ibona inyamazana. Azazayithola indawo yokuphuma, zathi uma ziyithola zimbili zahlaba ngejubane esiqonde kumina. Mina-ke angiyimeli inja, ngingakangeni ekhaya leZwi bengayimeli inja, ngiyaskhrima nje uma kuqhamuka inja, ngiyazithintitha, ngiyabaleka, ngiyakhala. Kodwa ngivele ngathula engathi ngibanjwe ugesi. Ngazibuka zagijima zaze kusale 3 meters ukuthi zifike kumina. Zithe uma zifika nje kwangathi zithi hawu, kanti uwe zama ngqi. Ngakubeza igama ngilibize kathathu, lo 3 nje ukuthi uJesu Kristu inkosi umbize ka-3 usimangaliso. Ngimbize kathathu nje, zama engazathi zithi hawu, kanti sezigijime kangaka mase zifika kumina zifike ziyama zime nje sekusele mangibuka ibanga 3 zime mhlambe 5 minutes zingijamele nje engathi zixoxa indaba, engathi zithi yawo kungani singakudli sesigijime kangaka. Zama zaze ngesikade kwayikhona zisukela zizihambela. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi abantu abaphuma ekhaya leZwi, abangaphumi abantu ekhaya leZwi sivikelekile. Bayadutshulwa abantu abavikelekile, bayabulawa abantu abavikelekile. Uma uvuma izono nje waba umntwana kaNkulunkulu une-protection. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela umama nobaba egameni kaJesu, abazalwane bonke ekhaya leZwi. Enkabeni laJehova kuyabonelelwa. Dlulisa nje udumo nokubonga uNkulunkulu osigcinile emkhosini nasebuthakathakeni ebenginakho emzimbeni. Bazalwane, ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungelaphile kwipheni ebengiyizwa. Ngithanda nje ukugcizelela abazalwane kulokho okuphakanyiswa ubaba oveza ukuthi asingasho ukuthi kunomkhuleko ubaba wenze egula. Bekungithinta kakhulu kodwa ngingazi ukuthi ngingakubeka kanjani ukukulungisa. Kodwa nje bekuye ukuthi kuba naleyo ndawo ngize ngithi mhlampe uma singasho i-date ukuthi umkhuleko angazi uma kumhla ka-18 sisho i-date, ngoba nalokhu ukuthi mhla ubaba eyolanda amandla khona abantu abasha abangeke bazi ukuthi amandla ayewathathaphi, aphuma khona lawo mandla. Uma singaveza nje i-date yomkhuleko noma sithi nje sibonga umkhuleko ubaba asithumelela wona, bese siyadlulisa-ke lokhu esikudlulisayo. Kodwa kulokhu simenshini ukugula abazalwane khona akuzwakali. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu uke wayambula kimi lento, kodwa angangakwazi ukuthi ngizoyibeka kanjani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande, ngiyabingelela ekuseni. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angifakaze nje laba bangidlulise lobufakazi. Sisey'nkonzweni zakasiza abantu abasha. Endlini lapho ehlala khona bengikade ngitshajile ifoni ngiphuma ngiye enkonzweni. Uma ngiphuma ngiye enkonzweni kwasho ukuthi kuyashunyayelwa ngagcine ngibambezeleka khona emva kwenkonzo. Ngithe uma ngibuya endlini ifoni angisayitholi, ngaphuma ngayokhuleka ethoyilethi. Uma ngikhuleka ngingamtshela uNkulunkulu ngathi, Nkosi, kuleya foni kune-group yekhaya leZwi. Ngabala nezinye izinto ey'khona ey'balulekile. So uNkulunkulu waphendula ngendlela eyisimanga, kwasho ukuthi iyatholakala
ifoni, kusho ukuthi umnikazi ade eyithathile wavele wayibeka endaweni esobala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uyezwa futhi uyasibona isidingo sokuthi naney'nkonzo lezi esiy'tholayo zibalulekile ukusakha thina egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngidlulisa Nkosi ubufakazi obukhulu obungenzekela mhla ka-30 Juni lapho Nkosi ngashonelwa umntwana wami Nkosi eney'moto. Makade ngithi ngifuna amadiski Nkosi bengingawatholi, ngihambe ngapha nangapha ngingawatholi. Kodwa nganele ngangena ekhaya leZwi. Ngakhuleka ngolosine mhla ka-29 Juni. Sakhuleka nobaba sathi uJesu Kristu uyinkosi, saphinde sakhuleka ekuseni ngolosihlanu esehamba. Emkhulu uNkulunkulu wabuya nawo, mkhulu uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi wabuya nawo amaphepha emoto konke baba sekuhamba kahle. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngibona ngisendlini ebikhanya. Mangibuka ngaphandle kumnyama ezweni. Ngilele kulendlu njengomuntu ocambalele. Nginjengomuntu oqwashile ngoba bekubonakala engathi kusebusuku ngaphandle. But la ngaphakathi endlini ebengikuyo bekukhanya yize kumnyama ngaphandle. Ngicimezile kepha ngiqwashile. Bese ngizwa kukhona umuntu ohlale nathi kulendlu ekhanyayo. Kube sengazathi khona oqhamuka ngaphandle uzobuza ngathi thina esingabazalwane esihlale sikulendlu ekhanyayo. Uphendulana nalona ohlale nathi. Uyabuza lo ozobuza uthi manje laba bahlala belana nje ekukhanyeni. Amphendule lo ohlale nathi athi yebo bangabokukhanya, abasiba bobumnyama. Ethi lona uma ngabe sekuhlwile bona kushuthi abahambi nje ebusuku, abahambe bumnyameni. Aphinde aphendule lo ohlale nathi athi cha, laba bangabemini, ababona abobusuku, bahlale ekukhanyeni, abahambe bumnyameni. Ngiyacela bazalwane ukuthi singalingi siphumele ezweni, kumnyama ezweni. Asihlaleni ebukhoneni bukaNkulunkulu ukuze sivikeleke. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyacela baba ukudlulisa lobu bufakazi. La kade kunamagwaba amaningi abafika njalo ekuseni nantambama athi wanca agcwala ibala. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Hambani magwaba abaningaphindi nize la ekhaya. uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi ngibona akawasekho nje asephilile, awasekho kwimanje, awasekho amagwaba baba. Aphelile. Kuphinde kube izinyoni ebezizalela la everanda, zifike nodaka zakhe izidleke zodaka everanda, zakhe izidleke zotshani everanda, kanjalo ngasho njalo ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Kuyimanje azikhona lezo zinyoni, zibalekile zihambile. Makubaleka lezi zilwane kubaleke ngisho impukane, angiboni ngisho impukane nje la endlini. Kuphinde baba kube ukuqhuma kwendlu, kunendlu nje beqhuma kakhulu la endlini, futhi kungasekona lokho kwenziwa iweather. Kuthi noma kunomuntu la endlini athi hayibo yini leyo, ngithi mina kujwayelekile, kwase kuyinto nje ngase ngijwayele mina. Bese ngizwa abantu uma befika lana bethi hayibo, bathi osukuma, mina ngikwazi ukusukuma lokho abakushoyo. Hayi-ke bese ngithi-ke mina uJesu Kristu uyinkosi. Masiqhuma uJesu Kristu uyinkosi. Kuqhuma into nenkani ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngakhumbula ukuthi umama omunye ngamuzwa lana ethi into eyayinenkani wathi ngizotshela bamsibani. Ithi mayiqhuma-ke lento ngithi awuzwa ukuthi ngathi mina musuqhuma lana la endlini le ndlu angisafuni iqhuma, ngizotshela bamsibani. Ephinde iqhuma into ngithi ngizotshela bamsibani, awuzwa.
yagcina iphela-ke nje yaphela nje ithulile manje ayisaqhumi nje akusaqhumi lutho baba kuthulile iphelile leyo nto ngathi uma ngithi ngizotshela ubaba Msibanda uyalalela lento engingayazi ukuthi yini yathula indlu ayisaqhumi. Ubufakazi obunye bekugula ingane nje esontweni kuyisonto ingane ikhala inyembezi iphethwe yikhanda ngayilalelisa-ke umkhuleko ubaba asithumelela wona kade ubaba embeswa amandla ngayilalelisa yawulalisa umkhuleko ngathi ulalela ngokukholwa uzitshela ukuthi uyakholwa nawe uzophila yawulalela kwaze kwafika la umkhuleko usivumisa khona ngabaseRoma yavuma-ke iyasho konke baba sithe nje sihamba ikhanda lisekho enganeni seliphelile nje. Ngiyabonga-ke baba kakhulu ngithi nje uJesu Kristu eyinkosi uyasebenza kakhulu uJesu Kristu eyinkosi empilweni zethu. Ngiyabonga, amen. uJesu Kristu uyinkosi tata. Ndiyabulisa kuwe tata egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazarethe. Ndiyabulisa nakuma egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Ndibulise kubazalwana bekhaya leZwi ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Ndibulise kubo bonke bazalwana basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen tata. Ndithi mandize nobungqina. Okokuqala ndibulela uThixo ngokungena ekhaya leZwi. Ndimbulela uThixo nangemfundiso endizifumana ekhaya leZwi. Amen. Ambulela kakhulu somandla ngazo. Kukhona umkhuleko wasithumelele wona elixesha beningaphilanga noma wasisendela laa mkhuleko. Khona ke omnye umama apha e-eriyeni bengekho rayithi ndamsendela laa mkhuleko ndathi makakhuleke laa mkhuleko naxa ezawulala nakusasa evuka akhuleke avulele laa mkhuleko abe selandela emveni kwawo eli xesha kusenza amaRoma 10 verse 9. Amen ba. Hayi waqhubekeka nyhani wayenza loo nto leyo ebengekho rayithi ebe-admithiwe esibhedlele but waphuma engekabikho rayithi so ebephuma engena koogqirha. Uthe that day ndimsendele laa mkhuleko wawenza uThixo wamnceda wamphakamisa tata wamphakamisa uYesu. So ndiyambulela kakhulu uYesu kakhulu ngako konke nje akwenzayo ngempilo yakho. Nkosi yoxolo ikusikelele tata. Amen. uJesu Kristu uyinkosi ekuseni baba. Ngiyabingelela ekhaya leZwi entabeni endlini kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngiyambonga uNkulunkulu ngiyaxolisa ngenganalo kokudelayitha sibe sisizwa abantwana sisanda ukuwajwayela ama-WhatsApp. Baba ngiyambonga nje uNkulunkulu ngesonto ekuseni ngiyacela nje ukukhuluma eceleni ngesonto ekuseni baba ngathi ngiye enkonzweni ngiyale ngangabona lutho kodwa ngase ngibuya ngabona isilwane sasibekiwe nje baleni sinentambende ngabiza igama likaJesu ngathi uJesu Kristu inkosi ngasithatha ngosilahla. Namhlanje ekuseni baba mangivuka ekuseni nje isango ngihlale ngilivula njalo kodwa mase ngithi ngiya nje kube nento engiholela ngakhona ngasesangweni mangibonga ngifica ibhodlela elivuliwe ngaphezulu kodwa ligqitshiwe ngasemakhoneni. Ngithi nje baba ngiyambonga uNkulunkulu lo mkhuleko uyangithobisa nje kakhulu ukuthi izinto zesitha zobumnyama ezivala impumelelo yethu ngiyambona uNkulunkulu nje ezimbundulule eziveza ziba sobala. Ngiyakhuleka nje baba ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu angisize ngingabe ngisasuka kuye ngihlale nginamathele ngibonile amandla kaNkulunkulu ngwabonile amandla womthandazo uNkulunkulu embula izinto ezifihlakala ezayigqitshwa iminyaka kodwa ngiyabuka namhlanje uNkulunkulu uziveza obala. Ngiyabonga nje kakhulu baba inkosi busisi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba ngiyakubingelela kanye nomama nabo bonke abazalwane basekhaya leZwi. Baba ngibonga kakhulu ngokungena ekhaya leZwi. Ngibonga ney'mfundiso zakho nami sezingitholile zawela emadlebeni ami. Ngiyabonga baba ngikwenze konke obukusho ngabhala izono zami ngafasta ngaqhubeka ngacela umsebenzi njengokusho kwakho. Ngiyabonga ngizwe umthwalo emahlombe wehla kakhulu ukubhala nje kwami izono ngoba ezinye bengade ngishiye uNkulunkulu belokhu engikhumbuza kancane kancane. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngimbonga ngokuthi nami ngize ngibe ngobalwayo phakathi ekhaya leZwi. uJehova ungihawukele ukungena kwami
nokubhala kwami nje lezi zono ebenginazo ngibona kuhle ngendlela eyisimangaliso pheko umuzi wami. Ngibona ngisho ubaba sibambisene abantwana kuhlezi kuhlekwa ingxabano ayikho. Kodwa baba, ngiyawubonga umkhuleko wakho ukungikhulekisela umsebenzi. Ngiyaqhubeka nami ngiyakhuleka. Kuthe nje enyangeni kwaba nendawo la engibizwa khona, ngangikade ngifake i-CV ngabizwa, kwathiwa kodwa ngenziwa i-training ey'nsuku ey'ntathu ukuthi uma engekho lo klinayo kube yimi, angeke ngihole. Angangaba nankinga, ngavuma ngathi ngizoza. Ngabona nje ubukhulu bukaNkulunkulu baba, ngoba ngiyisebenzile lezo nsuku ey'ntathu kodwa bebengiholela njalo ntambama bengiholela. Kwase kwagcina sekuma-ke ekupheleni kwalezi nsuku ey'ntathu ngabizwa nje usuku olulodwa ngalibamba ngahola. Kwaqede kwama-ke namanje kusathule. Ngisamkhuleka uNkulunkulu, ngisacele ngiphe umsebenzi ukuze ngizoqhubeka ngondla abantu abami. Baba, ngithi nje angidlulise ukuthi ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nangokufasta izinto ezenzakalayo. uNkulunkulu ngicela ngiphe amandla, ngiyawabona amandla akhe ukuthi usuke usondelana naye. Ngisho ukukhuleka baseRoma 10:9 kuyangisiza kakhulu baba. Ngiyabonga uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho. uJehova akusebenzise ngoba wena uvumile ukuba isicabha sakhe. Engathi uNkulunkulu engakupha amandla angaphezulu kwalokho. Siyabonga baba. uJehova akubusisa benawe, uphumelele kukho konke okufisayo. Sibonga nokuthi usifundise ukuthi umuntu uyakhuluma noNkulunkulu, qeda uNkulunkulu amuzwe amkhuleke. Ngiyabonga kakhulu baba. Amen.